yothando, nxa nxa yothando, nxa nxa yothando, emuza. Usehlala ngale ntombazane, nje mina ngizoba intandane kanje, ngihlale ngedwa kanje. Ayingeke ngimele le nto. Ngiphi ifoni yami? Hayibo, ngiyakufonela phela, ifoni yami. Hawu, uyangijwayela phela uThemba manje. Funa ngihlezi manje ngiyathethwa. Hello? Baba wami. Ayeni mina muze ngiyakucela, ngicela ufike lana. Ayeni lana ngigalelwe abantu, baba wami, ngiyakucela, ngigalelwe abantu, izona abantu cishe bangibulala. Angithi wena baba wami wafika endlini, mina ngihlezi ngihleli ngedwa manje, ngisuhlezi uhlele ey'ntombini zakho. Mama wami, nalento esesayenza usayenzi ngendlela. Uma izona ufika kodwa mina ngingedwa. Hayi ngeke mama wami, ngiyakucela, cishe ngalimala izona abantu bengigingqagingqa befuna imali. Le mali anginike yona ayisekho, abantu bayithathile. Ngiyakucela baba wami. Ngeke ndivele ndihambe ndindedwa, fanele uba ndihambe nabantu abadala. Bendizothatha noba ngumalume, umalume uva wayekhabela le loo nto wangxama. Manje wena ukhathiswa indaba kamalume nje vele? Sithandwa sami, ucimba singavele ngosenze sobabini, sivele sishate njena ungazi kwamntu ekhaya. Hayibo. Bona futhi. Kwenze njani? Phela singama ngiyagijima. Waze ngifuna nje namanje futhi kwenze njani manje? Ibaba bafuna bangena endlini. Bathathe Usuyahlanya nohlala phansi, usungicanyela mina lokhu ngipapatheka ngazi ngathi. Kwenze njani? Eh? Kwenze njani? Kwenze njani ngani? Ngoba phela kufuna ubuye, usabuye ngani? Uthe wena uzofika kumina la uzolala nami, usafiki ngani manje? Ungalali nje ngofuna ukulala nami, usukwazi ufuna isinanga. Hayi bo, kumele ufike so isikhathi sami, imali yami. Angisenamali futhi mina manje. Oh, phela idlelo mali yami sangisahlangana. Hayi bo, hayi bo. Akho mali sozoyithola nje mali. Ayisekho mali Ah, ah, wethemba, hayi ngizokhuluma phela mina. Ukhulumani? Hayi, ngizomtshela uMabuku ukuthi Uzokhulumani? ngithandela imali yakhe. Ngizomtshela uMabuku ukuthi ngithandela imali yakhe mina. Ezavumayo ngathi xa ndixoxa nelihlanya lam lunginokuthula ngoba ndiyalithanda lona, ndiyalithanda kakhulu. Ngoku ndifuna ukuthi wena, ngoba koomalume bathethi, oomalume bandenzele enye into, bendithi ndithatha bona ndibesa ukuthi bazolungisa, njengoba ndifuna kahle kahle umntu ozoba ngumkhongi, ozoba ngumkhongi wam. Ndifuna umthatha uNokuthula, ngo ndikhathele le nto siloko njena sicatshelana. uNokuthula- Ngcono sivele sihlale ndawonye, sithandane nje. Ufuna Ndiyamlobola, hayi bo nkabi yam, ndiyamlobola nguNokuthula. Hayi. Nxa yothando. Yonke into izohamba ngendlela yezo loo nto leyo. Uma sifika laphana yimini ngizokhuluma yonke into, angitshela akahle ngomthetho, akufanele ngabe ukhona, kodwa manje ngoba uyazi nawe ukuthi abafowethu asenabo, abangane esinayo manje, ngizoya kabi yami, ngeke ngikulahle, yonke into yakho ngizoyenza ngendlela. Mngani wami, Ngizoyenza ngendlela. Thembe wena, akekho omunye umuntu engimthembayo. Ukhulile namhlanje. Oboya benqoba ogatsheni lapha. Gatsheni. Nokuthula washo njalo, washo ngogatsheni. Gatsheni, gatsheni mani, iyithakazelo sithini, ithakazelo uma ungithakazelo uthini lokhuzana? Awubhuklishe lapho sike sibone. Xolo ningangibethe emlonyeni. Incane le mali, ngicela R100 kuphela. Oh, 100. R100. Ah, sithini ngalo 50 athi siwukhiphe emnyango manje laphana. Bhekuzini. Vele ngabona yami ukuthi Bhekuzini, uma kuzongimosha Bhekuzini. uzodla iy'mali zendoda yami. Qala uzothuka amadlozi ala ekhaya, ubeke imali phansi kanje. Sisi. Ngiyilungisa. Ukhiphe. Ukhiphe, ukhiphe mntwana, ukhiphe. Bhekuzini. Ngithatha. Hayi, uxolo mntu omdala. Ngezela phezu kwayo. Ncane kwayona le mali. Nkosi. Sithe abantu Mina balakhaya. Ababala ekhaya ngeze bavume ukubekelwa phansi. Umhlabathi usho idlozi la ekhaya. Thawula. Hayi, ningayikhiphi nje tawula, besisacela isinxephezelo sokuba nibeke phansi imali. Ngenxa yothando. Hey.